Ngiyabonga abantwana benkosi siphamele umntwana omncane okade ekhuluma phakathi kwabanye. Ngiyacela lapho engone khona ingithelele obaba nomama nanonke sisamaphezulu ingithelele cela ngoNkulunkulu wasesiphamele ukuthi ashaye kodwa aphosise angilapha inkosi ukuthi ngiyayikhetha inkosi yasePhakamile. Manazaretha, ngiyabonga ithuba ubaba banginikeza lona. Uthe ubaba umebiza amagama abazokhuluma namhlanje. Azange nginaka kodwa uthe umebiza negama nami ngibizwa ngalo. Ngafikela ngomcabango obuntwana kuye kwangifika nje ukuthi ngeke ngiphume kancane kungathi khona engiyokulanda emotweni bese ngiyaphuma ngiyawuphoyisa ngale kude ngenziwa uvalo Manazaretha. Amen. Manazaretha angimdala kangako ekukholweni, ngimncane nje kakhulu. Uma ngiphakamisa imino ngibala iminyaka, lo nyaka lona unyaka we-10 ngilandela lapha ekhaya kuze kena namhlanje akukho engikwaziyo kwala ekhaya ngoba uShembe uhlala emusha njalo. Amen. Ngizoyicelela Manazaretha ukuhlabelela isihlabelelo u-225 ngilande isibindi nami. Namhlamina ithandile
Ngiyabonga Manazaretha. Manazaretha ingcwele kusuku lokuqala namhlanje noma ngithi uLesibili uguqa phambi kwabangcwele kwami lapha ekhaya eSandanezwe. Ngiyacela uNkulunkulu kunye nokhokho bami bangimbathe ukuthi ngiyokhuluma phakathi kwenu kungiphilise Manazaretha. Kungaveli mina ngoba mina ngumuntu ngiyona, ngingumuntu ngiyaphazama endleleni, ngingumuntu ngiyakhutshwa nasendleleni. Amen. Ngolinye usuku Manazaretha kwakuwumhla ka-12 kuNovemba 1929, inkosi yamakhosi ubaba Mkali Wendlela ukhuluma naManazaretha uyawafundisa uthi Manazaretha ukukholwa kwalana ekuphakameni kudinga isibindi. Ukukholwa kwala ekuphakameni kuyindlela enzima kakhulu. Isithi inkosi yamakhosi uma ikhuluma indaba yomunye umama okwathi ehlezi nomkhwenyane wakhe bezele beleyingane eziwu4 abafana abane. Kwagula ingane yokuqala, yagula nje isikhathi azange sabaside yabe sindlule emhlabeni. Kwagula ingane yesibili, isikhathi azange sabaside futhi nakuyo yandlula emhlabeni. Kwagula ingane yesithathu, azange kwathatha isikhathi eside futhi igula ingane yabe sindlule emhlabeni. Lwahlasela nje usizi kuleli khaya leli. Ubaba nomama bakulomuzi kwakunzima kakhulu, bengazi ukuthi bazothathani bahlanganise nani. Kwakunzima ngempela Manazaretha. Uthi ubaba mkhulu waqhubeka ukugula kwabese kuphatha ubaba wekhaya manje. Lapho abese bacele khona ukuthi siyacela ukuthi usikhulisele lo mntwana sesisele naye, nathi futhi usandisela amalanga okuphila. Amen. Wagula ubaba ephethwe ikhanda, kwahlasela ukugula ekhaya, sekuhambe izingane zabantathu, sekugula nobaba naye kwamenela ukufa. Wakhala kakhulu mama emoyeni wakhe, wathi kanti uNkulunkulu mina ungishiyela bani? Kuthe kusenjalo esefike ubaba nengane lena yayisele yodwa yomfana naye yabe siqala igula. Ngoba Manazaretha kusuke kusekahle, kusuke kusemnandi uma uhamba uye ekhaya uthole kukuhle, nasendlini egcekeni kukuhle, uhambe emhlanganweni kube kuhle, uze masabathini kube kuhle. Kusuke kusemnandi kakhulu. Cishe futhi leso sikhathi leso lapho kuyavuleka khona isikhathi sokuthi umuntu akhulume izindaba eyiseceleni, akhulume izinto ezingekho kade zikhona zibe zingekho, ngoba kusuke kumnandi kuyena. Usizi kusuke lingakafiki. Lwafika usizi kulo muzi lona. Umama abantwana bakhe abathathu sebendlulile emhlabeni, nomkhwenyane wakhe sendlulile emhlabeni. Washintsha wabizwa naye ngomfelokazi, igama elingathengwa, alithengwa lelo gama lelo, kuyakhipha nje. Nokuba umfelwa akuthengwa, kuyakhipha nje.
Amen. Kwahamba isikhathi ingane igula. Yagula lengane, yagula yahluleka nokudla manje. Kuleli khaya labo bahlezi kulo. Ayibahlezi endaweni esemakhaya. Imizi iqhelelene emakhaya. Behlala endlini eyodwa kulo muzi. Ngoba kwakungabantu abampofu kakhulu. Kodwa umama abengakilahlile ukholo lwakhe. Abazi ukuthi manje lana okukholweni kukhona konke okungemnandi. Kodwa abehleze ethembeni lokuthi umzukwane efayo naye uyowuthola umvuzo wakhe kweliphezulu. Amen. Kwahamba isikhathi Manazaretha ingane lokugula. Kwakukhona umakhelwane abelokhu eza ekhaya. Efika umama eze kumama lona ezobuza ingane injani. Hayi ingane lokhu iphathekile. Kwathi ngemva kwey'nsuku ey'ntathu efikile lo mama loyo, nengane nayo lena yabe siyandlula emhlabeni. Lazimuka ikhanda kumama, kazange ukuthi wenze njani. Lolu sana abelugonile lwandlula emhlabeni, aphela onke amathemba akhe. Kodwa wema waba nesibindi. Amen. Kwadlula usuku olulodwa. Endlini umntwana usendlulile emhlabeni. Umntwana ukugula kwakhe kwase kumuhle kakhulu emzimbeni, ngoba waqala kwaqhuma igazi ngamakhala, kwaqhuma igazi ngomlomo. Uma ubaba uNkalo wendlela elanda le ndaba ithi inkosi yamakhosi, wathi lo mama, ngifuna mhla kuphuma isidumbu somntanami siyongcwatshwa, nesami siyongcwatshwa naso. Akekho abengamphilisa lo mama, abesesele yedwa emndenini. Kwathi lapho kuphuma khona igazi ngamakhala liphuma ngomlomo, ithi inkosi mayilanda le ndaba, lo mama waya enganini, wafika waliphuza lolo gazi lelo elaliphuma ngamakhala. Wafika waliphuza leli elaliphuma ngomlomo. Wathi ngidla ukufa kwalo mntwana, ngifuna nami ngizoba nengcwatshwayo, nami ngingcwatshwe naye. Wafika-ke umama umakhelwane ethi uzoza ukuthi manje bavuke kanjani, umntwana senjani. Umama kayikhuluma indaba yokuthi manje umntwana akasekho emhlabeni, iy'nsuku sezidlulile kwezine. Wamvulela wangena ngaphakathi endlini etotoba, ngoba naye yikho into abesayidla ngaleso sikhathi leso. Abehlezi nje ephuza leli gazi eliphuma kulo mntwana ongasekho. Kwakunzima kakhulu, indaba enosizi Manazaretha. Wangena umama loyo, wafika wamtitimisa umama lona, zama ukumxhaka, wamhlalisa phansi ngoba bengesenamandla. Wahlala phansi, wabe sebuza kumama babili emlingelela, ebuza impilo ukuthi usenjani umntwana. Wathi umama ingane, cha ingane isaphathekile yona. Wezwa nje ngephunga umama ukuthi ngathi khona kungasahambi kahle. Kuthe ingazelelo umama lona owayeshonelwe ingane, kwasuka umama lona wathi lathi, waphuthuma emsamo, wathi nethi uvula ingane, wathola ukuthi ingane kudala yayithuleka, ayisekho emhlabeni. Wathi nebabazi ukuthi hawu masibanibani, awusho ngani ukuthi ingane ayisekho emhlabeni? Ukwenzelani lokhu? Uma uhlezi nesidumbu endlini ukuthi kuzogcinaphi? Awukhulumi ngani nomphakathi sikusize uma unenkinga yokuyingcwaba ingane. Kuthiwa Manazaretha wasuka umama lona ngamandla akhe okugcina, lo abehanjelwe ingane, eshonelwe ingane. Wasuka wahlala esihlathini salo mama, wamluma kwaze kwasuka nesifo impela esihlathini. Wabaleka lo mama waphunyulwa, waphumela ngaphandle. Waphuma ngaphandle bese ebilela
wonke umphakathi okhona. Umama lona wavala umnyango wahlala ngaphakathi kweza wonke umuntu vele bemnxusa bethi vula umnyango sikusize sithathe ingane siyoyifihla endaweni yokugcina. Umama impendulo yakhe kwaba ukuthi owami umntwana kafile, ukufa kwakhe ngokugcinile, eyami ingane ayifile. Uma ngabe ifile sami isidumo siyophuma kuyo ingane yakhe. Kwaba nzima kakhulu maNazaretha. Ukukholwa lokhu kuyindaba enkulu. Singabiza nje ngokukholwa sikusho kalula kodwa kujule kakhulu. Sahamba isikhathi andlula amalanga amabili. Kwathi ngolunye usuku umama engazelele kuphakathi nobusuku, ithi inkosi yamakhosi kwabese kwehla ukukhanya okukhulu okwehla ophatheni lwendlu. Wavuka umama wahlala ngezinqo wamangala ukuthi lokhu kukhanya lokhu kuqhamukaphi ngoba indlu imboziwe njengotshazi phezulu. Kwabona ukukhanya, kwathi umuntu ubheka ukukhanya kwabese kuqhamuka izinyoni ezandiza njengey'nkonjane ngaphakathi la endlini zajikeleza zihuba ihubo elithile zajikeleza. Ithi inkosi yamakhosi kwakhuluma iphimbo leso sikhathi leso kuloyo mama loyo lathi ukufa izinyoni sezikuthathile, ingane yakho isiyaphila. Kuthe engazelele esahlezi kunjalo esadidekile ilokukhanya lokhu, kwathi uma kugcwala indlu yonke lokukhanya lokhu izinyoni zabe sezinyamalala. Kwakhanya endlini, kwakhanya kakhulu ngathi semini. Kuthe uma kuphela lokho kukhanya lokho kuphela kuya ngokuphela. Umama wezwa ingane ikhwehlela emsamo, mayibonge Nkosi. Yavuka ingane kwabafileyo, mayibonge Nkosi. Mhlawumbe kube kwakuyimina ngangizozama bathi abantu ukuzama ngezinye indlela, mhlawumbe nami ngangizozama ngezinye izindlela uma sekuhamba abantu abangapha emhlabeni. Yabanjalo indaba kalo mama loyo, yavuka ingane, yavuka iphila, mayibonge Nkosi. Abantu bendawo abayikholwanga le ndaba lena ngoba abebezona ngephunga ukuthi ingane isihambile emhlabeni, kodwa kwathi ngale nkathi kuphuma izinyoni ngaphakathi seziphuma zinyamalala la endlini, sezinyamalala ziphuma nephunga lelo, zaphuma nalo lonke iphunga lelo, wasala umama ephila, mayibonge Nkosi. maNazaretha, ngicela nje ukudlula endabeni yenkosi ilanga, ngiyaphuthuma nje izuzu embili. Kunendaba engake ngayizwa, umuzi ngiyawukhohlwa nje ukuthi ngithi ngisemzini wasemakhosini. Inkosi ilanga yayifikile-ke ifake umhlangano khona. Ngolunye usuku ithe inkosi ihlezi nje, yabese isuka ibiza omunye ubaba yathi akayilandele nofosholo. Weza lo baba wayilandela nofosholo, bathe beqamamane, yabese ithi inkosi imbalana, wemba kabili kathathu. Yabese inkosi ikhipha unwele ekhanda layo, yalifaka lana kulo mgodi lo wawumbiwe ubaba lona abephethe ifosholo. Yabese inkosi igqiba ngonyawo, yathi inkosi usungaphindisela ifosholo emuva. Nempela kwaba njalo. Onyakeni noma eminyakeni emibili elandelayo, inkosi yathi uma ibuya kuleyo ndawo leyo, kwase kumele isihlahla nanamhlanje abathi sisekhona, mayibonge Nkosi yamakhosi. Ngolunye usuku phethe nje iBhayibheli lasePhalamende maNazaretha kuhamba ngalo Nkosi yami ezulu, kufika amaNazaretha afika ngebhasi, amabhasi kudala beshalwa kakhulu amandiya ngoba vele abephethe emandiya. Uma afika amaNazaretha emzini waselinda inkonzo iphakathi, inkosi iyashumayela imile kupulpit lapha etafuleni layo. amaNazaretha ayehla ebhasini, uma eqeda ukwehla amaNazaretha athola vele inkonzo isiphakathi, ibhasi limile nje lapha nangehla, liyehla ngendiya. Kuthe kungakathathi isikhathi esingakanani ehlile amaNazaretha, uma bethi babheke emumva babeshana, nani ibhasi liyehla iqonde ngqo ngasethempelini. Baba baza bonke abantu ukuthi nabo abantu bazophela bebulawa ibhasi. Bathi inkosi inyanga yezulu
yasukuma yabamba itafula yathi lenzani ibhasi lezi ibhasi laqonda inkosi yangizwe bathi abamba itafula kanje yajikisela ngapha yajika ibhasi yajikela ngapha yajikisela ngapha itafula liza lodwa nje ibhasi anamuntu phakathi yajikela ngapha ibhasi yaphinda yajikisela ngapha imamatheka kancane inkosi yadlula eceleni ibhasi mayibonge inkosi inkosi uthingo lwenkosazana kufakaza enye inhlansuthi ikhuluma ngomsebenzi wethingo lenkosazana ngangidlula eSanatoni ngolunye usuku ikhuluma ngohambo likaLucky Dube ubaba lesinaye khona la ePhakameni umculi ubaba Lucky Dube ayebahambile bephesheya uma befika phesheya bangena estadium laphana kumele-ke ngendlela baye basebenze ngayo baqale bakhokhele kuqala imali yeshow le abasuke bazoyenza lapho ngemva kwaloko-ke bese bangena estage-ke bese bayacula uma-ke sekwenzekile lokho uma befika-ke bethi bacela imali kulo bekade engumxhumanisi engorganizer wale show leyo bathola ukuthi usebalekile wabaleka nemali hayi balweke-ke manje-ke ubaba Lucky Dube neqembu lakhe bathi cha sizokucula phela uma imali ingekho kuthe kusesenjalo azange phela isikhathi esingakanani kwathiwa cha hayi ngathi uselentozile ngathi usebanjiwe lo muntu lo amaphoyisa amtholile ambamba sebangaqhubeka bacula bangena-ke baculana ngalelo themba lelo ukuthi nemali itholakele bacula-ke kwaba kuhle kwaba njaya bayithola nemali usethi-ke uLucky Dube esehleli uyonikela enkosini ebonga nesimanga lesesenzakele lapha bacishe bathola khona inkokhelo emsebenzini beyowenza phesheya ithi inkosi uma efika esabeka lethi inkosi yamakhosi ngizofika uhambo sibonga kakhulu inkosi yamakhosi sihambile saya phesheya uma sifika lena kube khona isiqalaqala semali uthenga leqedeli yathi inkosi uthengo lenkosazana athi hey andvele ithanda imali bese ngasafuna ukucula kama mathenga inkosi yabheka le uthi uLucky Dube ngathuka ngathi hawo kanti inkosi likhona yini mayibonge inkosi ushembe ukhona yonke indawo ngaNazaretha ngolunye usuku khuluma ngonyaazi iTestamente esisikulona manje kwababhala iTestamente noma iBhayibheli lasePhakameni sasiguqile sinosangweni ngale eholweni senza ulala nathi uma sifeda ukwenza ulala nathi sekuba khona isikhathi seziguqo usukuma omunye umama uyacela uthi phakathi kweziguqo zasicelo nje lelo langa lelo uthi maNazaretha ngicela ningikhulekise nginendodana yami okukade yaboshwa uma ngaphosisi ngathi wabalala iminyaka emihlanu kodwa icala alithethwa uma befika nje ecaleni lokuthiwa remind uthi umama-ke bengicela-ke ngoshimbe wenu unyazi lwezulu ukuthi ningisize umntanami ithethwe icala amane ahlalele isigwebo asaziyo ngoba sehlezi iminyaka emihlanu engeke izibalo uma sekuphuma isigwebo nempela-ke senza lokhu esivele ukwenza amaNazaretha sambiza uNkulunkulu wasePhakameni saqeda kwaveleliswa kwahanji ngakusasa usukwini olulandelayo ngaba nenhlanhla futhi ngaba khona esiguqweni sikalala nathi uma ngifikile kulala nathi-ke sekuyathandazwa kuyaqedwa sokuba khona isikhathi seziguqo bayibongelayo kuyaqedwa-ke uma sesithi zosukuma nje sihambe uthi usangweni uxolo maNazaretha ukhona usacela ukukhuluma okuthile sihlale sonke phansi-ke sesibheka amawashi leso sikhathi leso kusukume ngenye insizwa ithi maNazaretha ngizobonga umkhuleko wenu ngoNkulunkulu wenu enimlandelayo bengamazi ukuthi ushambo uNkulunkulu namhlanje kuseni mina bengiboshiwe umama kade azongicelela isiguqo izolo lana ngithe ngizozizela mina ngizozibongela uNkulunkulu wasePhakameni ukuthi usengisizile namhlanje kuseni
kufike onogada bejele ojele bafika bangitshela ukuthi icala lami liphelile ngihambe ngiphindele ekhaya mayibonke Nkosi. Unyazi lwezulu besithi thina luphazima kanye bese kuyenzeka amen. Ngizocela-ke Manazaretha nami ukuphindela izansi sengiphindela nje izansi ngicela ukukhuluma kodwa ukubaluleka kukalala nathi novuka nathi ngake ngathi ngelinye ilanga ngimile kwenye indawo eThefontein ngangilinde omunye umfethu wabesebenza eThedex ngibhakile nje imoto ngisahamba ngemoto emhlophe uma ngimile lapho ivala ngisiyile ngibhizi nginakene nobucingo kufika umfana othile insizwa nje seyiqinile owekhaladi nowendiya uma befika baphethe lezi zinto ezidubulayo lezi uma befika bafika bavula izivalo amehlo ami angufakazi Manazaretha ngangaphile emnyango uma befika badonsa izivalo lesi engikhize ngakusona esingakumshayeli badonsa izivalo azangisavumela mayibonke Nkosi. Ngangiphuma kulala nathi ngazivala izivalo uma ngasiya izivalo uma ngithi ngiyaphuthuma iwindi livulekile bafaka izandla omunye uphuthuma umphike laphayana ngabamba inombe leyo yokuvala iwindi ngazama ukukhuphula yona ngezwa ezindlebeni zami iphimbo lithi awushayi ngani uhuda ngizothi ipiliphu kuzozwakala awushayi ngani ipiliphu baphuthuma lapho bacindezela ihuta yakhala kakhulu basuka bagqumela laphayana babaleka mayibonke Nkosi. Ubalekile ulala nathi uvuka nathi na yonke imkhuleko khona kodwa ngikhuluma ngalokho engakubona kwenzeka kimi Nkosi kusengizula hamba.